Ngulakulonye Philip Ujuphume Pastor ubuya sichaza amaphupho namba ke sesengoba remember noma ngoba uyanikela ku-channel kuphela on WhatsApp we are phone from 9 to 5 kuphela from Monday to Friday kuphela Sithokoze Ncube T K Maskali amen pastor siyabonga ngicela ukubuza ukuthi pastor umuntu uqashile umuntu wami chazayo she was hiding from her boyfriend or her husband yeah so ngaphupha umuntu omaziyo olongamazi okuhlaselayo olokuhlaseli obukele ingozi kuwe noma kanje kumuntu so asenze kanje 1 ngokwenkolo uma uphupha umuntu uPaul uhloma umcashela lokho kusho kungenzeka ukhoyiswa la ukufishwa nokuvikelwa nokuphephiswa uNkulunkulu ngoba lo muntu akalungile akathembile futhi uyingozi okanye ungumdukisi noma umkhohlisi Amahubo 27 verse 5 ngokuba uyangithukusa edokodeni lakhe ngosuku lokuhlupheka angicashise ekusitheleni kwetende lakhe angiphakamisele edwaleni omunye ngathi hayi idala ziyakucashisa ziyakufihla ziyakuvela kulowo muntu ngoba umuntu mhlawumbe oyingozi nomuntu ongathembakele 2 kwabanye uma ngizophupha umuntu ngawukholwa umuntu ngenzeka lo muntu awusamfuni futhi uzama ukumgwema ngabe ngenxa yiphambeko noma ngenxa yemalungu kwakhe yabo Izaka 22 verse 3 oqondileyo uyabona ububi aqashe kanti Izaka 28 verse 28 lapho ababi bevuka umuntu uyaqasha 3 Kwesinye uma uphupha umuntu uyabopha oluhle uma uqasha noma umcashela lokuthi kungenzeka wena uzama ukufisha ukuthi awuthembakele unamanga nenkohlisa Izaka 28 verse 13 ofisha isiphambeko zakhe akayophumelela 4 kuyenzeka futhi umuntu uphawu oluhle nje uma uqasha noma umqashelo ngenzeka uzama ukufisha ubuthakathaka bakho noma amaphutha akho noma izolo namahlazo okanye isiphambeko zakho yabona shuthi ngenzeka ukukhona okungakwenzanga kahle wena ungafunda umuntu loya akwazi noma kubone yabona uGenesis 3 verse 8 basebenzise kaJehova uNkulunkulu ehambe esimini kusisha ngokuphola kwelanga Adam nomkakhe baqasha ebusweni kaJehova uNkulunkulu phakathi kwemithensini besibheka lapho ucashela umuntu